Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanmalani molweni abshe tumelangi Sanibonani molweni abushe tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zenzeka sithema ukuthi nonke naphila niphile nje sibonga kakhulu ke na wonke ucela subscribe kodwa namo ucinezela kuze bomnye oqala nqa ukuthola ama video manje soposta siyabonga Shuba futhi sibuyele futhi sigijimela ezinye izici ake sikhuphuke nazo ngalesikhathi la ngempela sibona khona lapha ngempela indaba ethinta inkundla zokuxhumana kahle kahle into yenzayo inkundla zokuxhumana ziyasebenza kakhulu esikhathini samanje nje la kumaskandi la kwenzeka khona kube ukuthi ngempela ke umculo njengamanje indlela othengiswa ngayo akusafani nendlela yakudala leyo kwangema CD namacassette manje sekusesikhathini sela khona ukuthi umculo uthengiswa online Awuthengiswa online ke indlela kuye kube yiyona kumakethe umculo kuye kube yizinkundla zokuxhumana o Facebook nezinye ngaphezulu la ngempela sithola khona ke manje ukuthi abona umgqumeni ngempela bethema so mabelungiselela ukukhipha album yabo esendleleni nje impela bathi bemaketha kwase kwehla inkinga ethize balishaka ikhasi labo shuthi sikhuluma nayo njengamanje ukuthi abafana bamgqumeni sebeqale phansi manje beqale kabusha balungisa indaba yekhasi okwenzekile kube ukuthi ngempela lapha bathe nje behleli busy nje impela ngokuposta umculo umsebenzi wabo abalungise kulokwenza noma ukudedela kuona lonyaka lona kwase kuba ukuthi ikhasi labo balishaqa la kwenzile ukuthi ngempela khona libese lithi malishintsha ikhasi lavela lathi iPhones for sale qale kwenzeka ukuthi ke kuvele nje kuvela ama iPhones sengathi athengiswa kuthiwa guys iPhones for sale support la ngempela kona bathiwa ngempela ke bacela support khona ke kumala wonke umuntu kwenzekalani manje nakuso ukuthi ngempela oJez ekhulu okanye abafana bamgqumeni ngathi sebethengisa ngama iPhone manje wasekujika ke sekuvela ngisho negama ke manje lekhasi nalo futhi laguquka lathi iPhones for sale leli khasi ke bese linabantu landela aba 156,000 abanga nje umsebenzi ngakho sebebuyele phansi ke manje futhi bawuqala kabusha ekhandeni ikhasi elisha sazi ukuthi kwenzekalani lapha ngempela kodwa ikhasi labo abantu abayazi ukuthi lishaqiwe njengamanje uma ukuthi bululandela alisekho hamba manje ukugijimela nje ikhasi elisha futhi labafana bamgqumeni ukuze uzoqhubeka futhi uzokuthi hamba kanjani ngendlela zabo zokhipha album ngoba sikwazi yothina ukuthini kuze album eshisa bhe ethi Love Bite awufuni ukuphuthela le album leyo ke ezenza njengamanje asihlabele phambili sekulandela udaba lapho silo nogatshene uGagla Sophongolo ngempela nalo futhi elithema lipost laphana yaselichaza ngokubaleka kwenkundla zokuxhumana noma izathu esenza ukuthi abantu kumele kube ukuthi bayabona ama post akhe ngokwakhe yena mangabe post enkundla zokuxhumana la ngempela veze khona lapho uveze kwipost ethini ayiposte ngawo umhla kabani umhla ka6 ku-August 2024 lapho khona akade poste khona into efundeka kanje manje umbhalo ufundeka kanje wasefaka nethombe laphana kodwa umbhalo ufundeka kanjena sawubona umthandi wezinto ezinhle kungekudala sizomema imedia ukuthi iphelele lapha kwaNdlovu siyobe sizifaka emahubheni izinkomo sizibala one by one inhloso yokuposta izinto ezinhle ku social media kusuke ukukhuthaza wonke umuntu sisuke sikhuthaza nokusebenzisa kahle imali singahlohlani nge-lifestyle akwakhiwe imizi yobaba bese kuthengwa izinto ezizoba inzuzo kithi kusasa singakwenza kwenzeke asihlohlaneni ngezinto ezizoba inzuzo kithi nasezinganeni zethu kusasa yebo akusizo ezagatsheni izinkomo ezebhunu lokwaNdlovu elaziwa ngogatsheni nalapho okungena qude khona kuyazi kanti izinto ezinhle zifanele abanjani invitation wasemema abantu lapha ngempela ethi invitation ka live on Facebook izobe live ku Facebook ngomhla ka7 kuona August isikhathi ihora lesithupha ntambama la ngempela ngiveza khona lapha ukubaleka kwe social media ngamanye amazwi la ku social media iningi kakhulu into esithola khona so lithuba lokuthi simakethe into zethu nathi
futhi ngaphezulu bese nabaculi nabo bethola indlela yokuthi beveze futhi bekhuthaze abantu abathize ngendlela yokwenza izinto, njengoba laphana ngempela sevezile-ke umfoka Gatsheni ukuthi naye ngendlela yakhe ubhalela ukuthi ekhuthaze abantu ukuthi besebenzise imali ngendlela eyiyo, futhi ekugcineni konke kube ukuthi bayakhuthala ekwenzeni okuhle ngemali, belethe into ezoba nenzuzo. Ake ushive lokho phansi comment section, usicabanga ngodaba esikhuluma ngalo namhlanje. Zombili nje lesikhulume ngazo. Basithola khona impela ubuya benyathi laphana ekhuluma ngodaba lwakhe lokuphosta ukuthi ukhuthaza abantu, bese futhi ngapha sathola abafana bamgumeni beshaqelwa ikhasi. Hey madoda. Shuve lokho phansi comment section, usicabanga ngodaba namhlanje bese bothi nawe sidibana ngokuzayo.